Uthi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiya ngani na? Ngesikhathi uJesu eya esiphambanweni eshawa ethiniselwe ngamathe akabuzwanga ubuhlungu. Ngesikhathi ebizwa ngamagama kuthiwa uyazenzisa wenza izinto ekungezona ezakhe akazwanga ubuhlungu. Kodwa ngesikhathi ezwa inyama ihlubuka noma ishiwa uNkulunkulu waqala wezwa ukuthi nangu baba engishiya. Ayibazalwane baqala ubuhlungu bangena enyameni ngoba kade kungeyena obhekana nesimo kade kuwubaba ophila ngaphakathi. Ayibazalwane ingakho uma ngaba ephila ngaphakathi sithi sikunetha ungacomplaini kodwa mangabe uke wezwa ubaba ephuma uyaqala ubheke ngento lenyama inkinga ubaba uyahlubuka kimi. Hallelujah. Wezwa uJesu ukuthi ubaba usemshiyile, waqala wamemeza wathi, Eloi, Eloi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Kubuhlungu kushiwo uNkulunkulu ngoba ubona nezinto abongeke uyibone. Kubuhlungu kushiwo uNkulunkulu ngoba ukhala nezinyembezi ebekungamele ukuthi uyayikhala phambi kwebandla. Alibonge igama likaJesu. Alibazalwane. Kodwa namhlanje uJesu usinikeza isibindi sokukhumbula ukuthi ngesikhathi ubuhlungu sekuthinta inyama kusho ukuthi ukhona osesukile kimi. Alelozamane kwenze njani thina saqinisela noma uNkulunkulu sengasekho kithi. Hey, mongcwele. Alelozamane sidumisa sikhale inyembezi kodwa isekho into esiphishela khona. Silibize igama lakhe sithi uyakhazimula Jehova wamabandla kanti akasekho yena. Inkazimulo yakhe siyibambe ngokuyazi. Kanti uyadingeka. Yikho owesifazane wabambelela emphethweni because wabona ihlazo lakhe ukuthi akubadingi abantu abaningi kodwa uma ebambe indawo angeke abone kuyo. Kanti owambethe amandla njengengubo uyezwa mase kukhona umsebenzi owenziwa amandla. Ayozona kwenze njani ibandla lamanje langasamuzwa uNkulunkulu kwahappy experience futhi ngempela thina siyamake samdumisa uba khona noma kade engekho. Haleluya. Nangu Jesu usesiphambanweni uthi Eloi Eloi Nkulunkulu wami Nkulunkulu wami ngishiyelani na? Haleluya bazalwane. Ngoba ubuhlungu obungena enyameni buyamenza uNkulunkulu ukuthi aphinde alehle kuwo. Amen bazalwane. Sengizohlala phansi ngifuna ukukhuluma ngento ngithi awukumemeze masowuzwa ukuthi uhlubukile uNkulunkulu kuwe. Ungavumi ukuzama phambili kanti kade ahlubuka. Memeza uthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Amen bazalwane. Ngoba uNkulunkulu ukwethembile, yikho ezokunikeza ithuba lokuthi memeza. Oh, Jesu. Amen bazalwane. uNkulunkulu udinga